Sanibona. Ngiyaphila. Yabona uma uthula umuntu ukuthanda kweqiniso, ukuhloniphayo kwamanje, uthanda kwangempela. Sicela umphathe kahle mfethu. Ngoba mfethu nowadays kunabantu mfethu abasethandweni kodwa abajabule neze. Kunabantu abajolayo kakhulu. Webhaya lapho uthola ukuthi these partners are going through a lot, kodwa labantu they are still together even now. Kunabantu abanjalo. So ngithi kini kulabo bantu abaqinisa i-relationship yabo kwethu, ngithi mfethu bambani kanjalo, elinye ilanga kuzoloka. Ningavumeli abantu abaningi bangene e-relationship yenu ngoba at the end bazomosha i-relationship yenu. Babonakala ukuthi ubani, kwenzakalani, iphutha labani, uyabona lezo zinto nje. So ningifisela okuhle kulabantu labo abasaphusha nomuntu wakudala. It's either it's a rainy, it's a storm season, it's a dry season, kodwa namanje basa together. It's bafethu pushani niba right. Niunderstandane, hloniphani. Mani nenkinga ni find the solution nibe right. Ngiyabonga. God bless you.